Amasakafunani lana la. Hayibo. Ngiyalingwa. Ummbila. Uyephi ummbila? Hayibo. Uphi baba? Oh baba mechanic. Oh. Yeah, mama, ukuphi? Uku. Yabona, lo nyaka ngishaya imali. La. Ngimdlana. Imake. Sekilo wa yini? Oya philombi. Oya. Ha. Yewena. Cha mama ngiyabuza uthi umbila uyapi? Upakishile nankuya. Ngifika mathangeni empty. Masakami lawo. Ngiyona ndlela eqhamukela indvodza le. Hayi ayibe incane thina emambaleni. Bengicela ukubuza ukuthi umbila uyapi? Bantwana batawusala abadlani la khaya manje. Masakami la. Yekelela mine. Cha kubuza ukuthi umbila batawudlani la bantwana. Ngimanqanqa la. Nyalo nje afuna ngivuke ngiyopheka incwadi Angawutshelwa ngumfati mine. Ngimanqanqa. Lana nje masakami la ngishaya ama-1000. Lo nyaka ngemiliyoni. Bese ngipheka le mali mina, bese ngipheka le mali. Mathani ami lawo. Imali yani. Nawe uyafika. Ngangikushiya ngithi nake mabhodo ngikushiyela ngokuthi dabe sesabe nywe. Washo wena wathi mina ngivuke ngipheka ngilethe incwancwe endasi. Ngifuna ngisebenzele endasi. Bengisholo lokho ukuthi ungane ubuntu okhuluma ngalombile bengidisebenzela ngedwa. Yekela nje. Wonke umbila wonke uyahamba la khaya. Yekela nje. Ayisona style baba mechanic, asona style nje. Angikushiyeke nalombile kodwa mathani ami la wafuna uhlale wathi imali yami le lo nyaka nginje. Nawutsenga ngathi moto lethu.